We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngomama ongizalayo. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngingowesifazane okhulele endaweni yase-KZN kwaMhlaba uyalingana. Ngikhuliswe ngumama ngaze nganeminyaka engu-6. Wase uthola umendo wayogana. Ngoba ugogo ozala umama wayesekhulile impela. Phela wayengasaboni nasemehlweni. Kanti nami ngapha ngangisayingane ngidinga ukunakekelwa. Angikwazanga ke ukuhlala nogogo. Umama wangihambisa kubaba wami owayehlala kwesinye isigodi. Naye wayeseganiwe. Lokho kwakusho ukuthi mina ngangiyohlala nobaba kanye ne-stepmother sami kanye nezingane zabo. Nangempela ke ngahamba ngayohlala nobaba. Ngangingenankinga ngoba vele bengike ngize ukuzomvakashela ubaba. Bebafike futhi bangiphathe kahle. Into nje ebengingayithandi kubaba ukuthi la bekahlala khona kwakuyindawo yasemakhaya futhi kuyindawo engenagesi namanzi. Into futhi eyayingiphatha kabi ukuthi bese ngimukhonzile kakhulu umama kanti futhi sengikujwayele ukuhlala naye. Ngifikileke kababa impilo yaba right nje impela. Ne-stepmother naso futhi sangiphatha kahle. Ngafike ngaqala nesikolo futhi. Kwathi sengifunda ugrade 6. Waqala manje u-stepmother wangifundisa umsebenzi wasekhaya njengengane. Engingakusho sisi ukuthi kahle ngikhule ngiyingane engathandi sitalo ukwenza umsebenzi wasekhaya. Ngingasho nje ukuthi bengiyivila. I-stepmother sami sasingangibandlululi bandla ngoba konke ebekakwenzela izingane zakhe nami ubengenzela. Nokuthi ke nemisebenzi yasendlini ubesipha ngokulingana. Kodwa ngokuba ingane futhi efuna nokuxabanisa. Mina kwakuthi uma kuyi-10 yami yokokha amanzi, ngivele ngihambe nabangani. Ngibuye sekuhwalele, sekumele ngishaywe ke yiso i-stepmother. Ngangesuke ngazi kahle ukuthi ubaba usuke sakazobuya etohweni lakhe. Uyongithola ngisidinda esikaNandi isililo. Kuyoliwa ke sekubangwa ukuthi ngishayelwani. Enye into futhi nganginako nje ukuthi nguye u-stepmother owadala ukuthi abazali bami bahlukane. Ubaba wayengasebenzi umsebenzi ohlakaniphile, wayezilusela izinkomo. Ngikhumbula ngelinye ilanga sengifunda ugrade 8. Ngaqala ukujola kanti ngizobhanqa abafana. Ngebhadi bangibamba ukuthi ngibabhanqile, into abangishaya yona. Ngase ngisaba nokuthi ekhaya ngofike ngithini. Ngahlala kwaze kwango-4 inkathi emgaqweni. Ngase ngiya ekhaya ngafike ngahlala emva kwendlu. Ngathi ngibona ubaba engena ngesango, ngasho ngisidinda esikaNandi. Wathi mebuza ngathi ngishayelwe ukuthi angigezanga izitsha zesidlo sasekuseni. Into ayeyikwatile ubaba ngangiqala ukumbona edinwe ngaleya ndlela. Kangangokuthi waze wambeka isandla u-stepmother. Bengijwayele ukuthi makuvalwe izikole ngiye kumama. Ngenxa yokubona impilo engcono ephilwa ngumama, ngamcela ukuzohlala naye. Ngasho nokuthi ngiyahlukunyezwa lapha.
kodwa umama wala ukuthi ngizohlala naye. Kuthe sivala esikoleni ngoDisemba, ngazithathela i-remove. Ngafika kamama sengiphethe i-report ne-remove. Wabona naye ukuthi angeke asakwazi ukungixosha. Wangibhalisa-ke esikoleni ngafunda, ngase ngiyofunda ugrade 9. Ngahlala unyaka owodwa nezinyanga nje ezimbalwa lapha. Ubaba lona wayehlala nomama. Wamtshela kahle ukuthi angeke akhulise ingane yenye indoda. Ngabuya ngelinye ilanga esikoleni ngatholwa kukhiyiwe ekhaya. Izimpahla zami zingaphandle. Wamemeza engaphakathi endlini umama ethi angeke yena achithekelwe umuzi ngenxa yami. Ngenhlanhla ke ngase ngijola vele khona la endaweni. Ngijola nomunye ubhuti osekhulile nje impela owayeyiphoyisa. Ngavele ngamfonela wafika wazongilanda. Wangiqashela indawo ngahlala khona. Ngavele ngabona ukuthi ukubaluleka kwesikole noma isidingo sesikole asisekho manje. Ngoba nganginakho ukuthi ubhuti lona uzongithatha angenze umfazi wesibili. Phela wayekhuluma kahle kakhulu masenza ama-pillow talks. Kwathi ngelinye ilanga sizijabulisa naye, saqhunyelwa ijazi lomkhwenyane. Angifuni ukuqamba amanga, wanginika bandla imali yokuyothenga amaphilisi okuklina. Mina angiyanga ngoba ngangizitshela ukuthi angimtholele ingane azongilobola. Ngenhlanhla vele ngangikhulelwe, kodwa yena angimtshelanga. Kwathi lapho senginezinyanga ezine ngikhulelwe, ubaba washona. Ngaya ukuyofihla ubaba ngihanjiswa ilona isoka lami. Ngenxa yesisuke ezinye izinto bese zinginukela kabi. Ngalelanga azongihambisa ngalo, wayefake enye yamakholoni akhe engangiwathanda, kodwa ngalelo langa ngavele ngahlanza. Wathi engibuza ngavika ngokuthi nginenyongo. Ngapha nesisu vele sasengakabonakali. Safihla-ke saqede sabuyela emuva. Kuthe sengino 6 months ngikhulelwe. Ngase ngimtshela. Wavele wavuka injebovu wangithethisa. Esho nokusho ukuthi yena akafune ngane nami. Yena nje bekaziqhubela isikhathi. Ngoba vele uzithandela izingane ezincane. Elokugcina alisho wathi ngizozibonela. Yena wanginika imali yamaphilisi mina ngenza intando yami. Ngazama ukubuyela kumama ngiyocela usizo, kodwa ngendlela umama bekangangifuni ngayo. Waze wathutha kule ndawo bengimazi ahlala khona. Wayohlala kwenye indawo. Lo bhuti waqhubeka yena nokubhadala irent la bengihlala khona, kodwa ubegcina nje ngaloko. Bengike ngilale ngingadlile ngikhulelwe. Kwesinye isikhathi ngize ngiyocela komakhelwane. Ngenhlanhla ke omunye umama wangizamela itoho kwenye yamaplazi ayesebenza kuwo. Okwethu ke kwakumele sihlakule siphinde sichelele izitshalo. Ngaya ngayosebenza khona phela ngoba kwakumele ngenzele ingane yami isimo esingconyana ingakaveli. Sachubeka ke isikhathi nengane yaze yavela.
Kwathi ngelinye ilanga ingane isino-4 years. Ngathola isimemo esibuya ezinganeni zikamama nalo baba wazo ukuthi enye yazo ithola iziqu zayo. Ngaya khona kodwa ila kwavuka khona i-enga kumina ukuthi umama lezi izingane zakhe uyakhona ukuzenzela kahle kodwa mina lutho. Ngibe ngingazicelelanga ukuthi angilethe emhlabeni. Ngahlala nje ilanga lonke emcimbini kwakukuhle. Ubona nje ukuthi iningi imali ekhishiwe la. Wawakhipha-ke futhi umama amagama athi ngize ngingahluphi izingane zakhe ngemali. Zisebenze kanzima kabi esikoleni ngoba mina ngahlulwa isikole ngagijimisa abafana. Ngabuya inhliziyo yami igaya izibozi. Ilana vele la ngaphuza khona ngadela ukuthi umama vele akangifuni. Nami ngabona kungcono vele ukuthi ngimuthathe njengomuntu ongasekho. Nalomsebenzi waseplazini-ke waphela. Ngahlala nje u4 months ngingasebenzi. Ngangimufonela-ke umama ngicele imali yokudla. Angifakele u200. Kodwa nawo oza nezinkulumo ezimbi. Kuthe nje makuqhubeka isikhathi ngenhlanhla abelungu bami bangifonela bacela ukuthi ngiyobasebenzela njengecleaner. Intukuthelo enganginayo ngomama. Ngase ngibona ukuthi lo mama owangiletha emhlabeni kungcono nami ngithathe eyakhe impilo ngoba vele akangithandi. Kodwa abe futhi angenzela imali. Phela wayefana nomuntu ongangikhulisanga. Ngavele ngabeka amasenti ngase ngiqonda komunye umama owayedume ngako ukuthwalisa. Ngafike ngalubika-ke udaba lwami kulo mama. Wathi angihambe ngiyothenga ikhandlela elibomvu nelimnyama. Ngilethe nesithombe sikamama. Wawahlanganisa-ke lamakhandlela ngentambo emnyama. Wathatha lesithombe samama wasiletha ngaphezulu ekhava lamakhandlela. Wabese esefaka izinaliti. Wagcobisa lamakhandlela ngezinto zakhe. Wathi angihambe ngifike endlini ngiwakhanyise ngiwabeke phezu kweplate. Bese ngibeka nemali emhlophe. Wathi ngingawacishi kumele aze aziphelele wona. Umhlatshelo-ke kwathiwa kuyomele ngigeze ngamanzi esidumbu sikamama. Kothi njalo after 6 months ngiyothenga amanzi wezidumbu zabantu besilisa ngigeze ngawo. Nangempela akuphelanga iviki umama wandlula emhlabeni. Kuthiwa wakhala ngehlaba elalimshaya enhlizweni ngaphambi ukuthi ayolala. Kanti uzovuka ekseni eseshonile. Vele ngafika sengikhala. Ngacela ukuyomgeza ngithi ngivalelisa okokugcina. Kanti ngifuna ukutshontsha lamanzi. Ngenhlanhla-ke bavuma. Ngenza njengokusho kwalo mama. Yazi ukuthi sisi angisebenzi kodwa ngibona nginemali engingayazi ukuthi ibuyaphi. Imizi esenginayo manje 5. Ngaya futhi kwenye yamakhaza asendaweni. Ngacela omunye wabantu abasebenza lapha ukuthi angidayisele lamanzi.
Akazange futhi abe nankinga makezwa imali engangizomkhokhela yona. Inkinga ukuthi lezi dumbu engigeza ngamanzi wazo ngathi ziyavuka ebusuku zingilale, ngoba ngivuka ngizwa ukuthi bengilele nomuntu wesilisa. Ngapha sengize ngiphelelwe imizwa yabantu besilisa, ngikhuluma nje angijoli. Okubuhlungu-ke kakhulu, ngimanzi nte ngaphansi, ngifaka amaphedzi ngisho ngingekho esikhathini ngendlela engimanzi ngakhona. Ngoba mangingakwenzanga lokho, ngivele ngibone sekwehla amanzi ngomlenze, ngapha ayanuka. Ngiyacela kongangisiza ngoba ngatshelwa ukuthi lesithwalo asibuyiseleki emuva. Ukusijikisa kwami ukushona kwami. Ngapha angifuni ingane yami isale ihlupheka. Unokuzwa-ke nawe sisi ukuthi mawufa uthwele uhamba nazo izinto zakho. Esami-ke isifundo sibheke kakhulu kubazali, ikakhulukazi komama. Ngiyacela bandla ukuthi izingane esizithole ngaphambi komshado asizithande njengalezi zasemshadweni ukuze zingabi nenzondo. Bese futhi ngifuna ukufundisa lezi ngane ezihlala no-stepmother ukuthi uma u-stepmother ekuphethe kahle, nawe ziphathe njengengane. Ungaziphathisi okwehle ngandlebe ngoba uyophaphama sekukudala isikhathi sesikushayile. Mina nje ngiyazi kahle ukuthi kube ngahlala nobaba naye u-stepmother, impilo yami ngabe yaba ngcono kakhulu. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.